Sawubona sisi unjani? Yebo ngiyaphila nona njani? Ngiyaphila. Lamhlanje isihloko sethu sikhuluma ukuthi ngabe yini wena oyibonayo ukuthi iyona eyenza ukuthi abantu besifazane esikhathi manje bafe kuthiwa babulawa abantu besilisa. Into engiyibonayo nekuyiyona yona. Thina abantu besifazane asiqomi ngoba siqoma, kodwa siqomela indlala. Asisuqomela indlala abantu besifazane. Asisuqomela indlala yikho sibulawa kangaka. Inamandla ke leyo. So qoma umuntu ngoba umthanda, musuku umqomela into anayo. Ubheka ukuthi unani bowubheka ifa. Ubheka ukuthi unani, asisukuba wobheka ifa. Asiqomeni ngoba sithanda, singaqomi ngenkanungo. Yikho sifa kangaka. Akekho umuntu angavuma ukudliwa, athi mayisedliwe bese kuthiwa uyaliwa. Yikho sibulawa. Asehliseni bafazi. Inamandla leyo. Asehliseni bafazi sizophela ngenxa yobudedengu bethu. Thanda umuntu ngoba umthanda. Lokho kuthiwa asibuyele abantu besifazane nezingane babulawa abantu besilisa kanti nabo abantu besifazane khona okurong abakwenzayo. Yebo. Asisukuba wobheka ifa. Ake sigoqe lapho sibambe lapho utholakala kuphi? Ngitholakala ku 060 ya 300 ya 95 ya 66. Asibongeke. Siyabonga.